Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ngokusigcina nje asilonde sibona usuku lwanamhlanje. Udumo, inkazimulo, amandla, ubukhosi, amagunya onke angawakhe. Zindlalifa zezulu, uNkulunkulu wethu uyasithanda. Uthando lwakhe liyababazeka. Siyini singelutho? Ukuthandwa nje uNkulunkulu akukhethe kuyamangalisa kubantu abangaka. Mhlambe wena ukhethe wena wedwa kini bonke abakholwa. Bakuhlukumeza bakuphethe kabi. Bambelela wena ethembeni wazi ukuthi unenhlanhla wenzelwe umusa wena wedwa kini. Mhlawumbe wena wedwa baba umndeni awukholwa, noma ukholo ulandela wena awuhambi ngey'miso zikaNkulunkulu. Kunezinto ozibonayo ezenziwa unkosikazi ezingakujabulisi. Usukhulumile wahluleka. Ney'ngane kunezinto ezizenzayo zilandela umama wazo, uzithola uwedwa ungasekeleki. Mina nceke yenkosi ngithi mkhulu umvuzo wakhe ezulwini. Mkhulu umvuzo wakhe ezulwini baba, bambelele ethembeni. Mhlawumbe uNkulunkulu uzobenzela umusa babone ukuhamba kwesikhathi. Mhlawumbe uSathane ubabekile ukuzokulinga ukuze liqine ukholo lwakho. Mama, mhlawumbe wena wedwa ekhaya okholwayo, ingane zihamba nobaba. Baba uhlabela amadlozi, ubaba wenza izinto ezingalungile. Ngane isapota yena, kuthiwa wena oletha okungalungile la ekhaya ngoba uyakholwa. Wena oxosha inyanya, wena oxosha abaphansi. Mina ngithi bambelela kuJesu ngasuki. Kuyenzeka uJesu abenzele umusa ekugcineni. Mhlawumbe abenzele umusa usungasekho. Uthuthu usezulwini ubabone beqhamuka, ujabule. Bambelela ungagudluki, ungalilahli ithemba. Mntanami, mhlawumbe wena wedwa okholwayo, abazali bakho abasakufuni. Mhlawumbe sebekuxoshile ekhaya. Bathi uxosha abaphansi ngale nkolo yakho. Basho yonke into abayithandayo. Mina ngithi bambelela. Uma bekuxosha, thandaza. uNkulunkulu uzoyenza indlela, he will make a way for you. Mhlawumbe khona umzalwane ozokuxosha, akugcina kulondoloze, uhlale ngokuthula. Mhlawumbe ukhona umzalwane uNkulunkulu azomnika isihe, kodwa nawe yiba ingane ephathekayo. Akusho ukuthi ngoba uyakholwa usuzowabukela phansi abazali bakho. Akusho ukuthi ngoba uyakholwa usuzozibona ungcono bengengcono abafowenu nodadewenu. Bahloniphe, ubanike inhlonipho efanele, kodwa ungasenzi isono. Balalele kukho konke abakushona abakwenzayo, kodwa ungenzi okungalungile mabekwenzisa. Bahloniphe, banike indawo yabo. Kungaba kubi ukuthi bakuxosha nje nawe uhlaza, bakuxosha nje awusahloniphi, bakuxosha nje ubabiza ngezitha, bakuxosha nje awusamazi umama wakho ukuthi uyini, awubazi osisi bakho ukuthi bayini, ngoba nakho wena ukholwa. Ngeke ungene ezulwini ngalokho. Ngeke ungene ezulwini. Umyalelo unesethembiso uthi bantwana hloniphani abazali benu. Noma ngabe uyaphuza umama wakho, noma ngabe uyaphuza ubaba wakho azalala emgwaqeni azathwalwe ngebhala, ungubaba wakho, mhloniphe, umkhulekele, umngenele emkhosini ukuthi uNkulunkulu amsize. Wena kuphela ungayenzi into eyisona akakwenzisa yona, kodwa ukumhlonipha, mhloniphe, umthobele. Umzali wakho lo ufike ngaye la emhlabeni, uJesu umsebenzisile ukuthi uze emhlabeni uzophatha indaba ezinhle, uze emhlabeni uzophatha ingcebo yasezulwini ngalesi sitshe esiyibumba, ngalomzimba uzodilika ngelinye ilanga. Makabonge uJesu uNkulunkulu wethu ngoba sinesakhiwo esingakhiwanga ngezandla, esivele ezulwini, salabo ababubulayo bebubulela ukwelakanyiso, salabo abahamba ngobungcwele, salabo abavuma izono zabo, salabo abavuma uJesu. Ilikhunda bokuvuma izono, abantu abafuni ukuvuma izono. But ungaphaphami ususemlilweni sekungale kwethuna ngoba ukwazi ukubuya.
abasesihogweni kuthiwa bayakhala bacela i-second, uxolo bacela iminithi, just a minute. Bazolenzani leli minute? Bazovuma uJesu ngoRoma 10:9. Bayakhala bayacela, bakhohliwe ukuthi imizimba yabo ibolile, abasakwazi ukubuya kulo mhlaba. Akukho okuzokusiza ngale kwethuna. Unethuba manje mntaka baba, ngiyakucela ngiyakuncenga, sondela kuNkulunkulu, sinikile izwi lokuvuma uJesu. BaseRoma 10:9. Yisho emva kwami khona manje, mvume uJesu, yisho emva kwami khona manje. Sizosho uRoma 10:9. Asisho, Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Amen. Usumvumile uJesu ukuthi uyinkosi. Uma ungaphuma manje umphefumulo wakho uzongena ezulwini. Kodwa uma ungaphuma umphefumulo ukuthi kufuneka uphile insindiso. Ngithi abantu babili. Khona laba abafanele ukusindiswa bese bayafa. Bese bakhona laba abasindiswa bese befanele bayiphile insindiso. Wena ungomunye okufanele bayiphile. Isitephu esilandelayo, uvuma izono zakho. Vuma izono zakho. Ziyavunywa izono. Ngoba u-Isaiah 59:1-2 uthi isandla sikaJehova sifinyezile ukusindisa. Nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. So uma ububi bukuhlonza noNkulunkulu luyadiliza udonga. Ziyavunywa izono. Uthembekile ulungile ukuba sithethelele. Kuphela nje ukuthi masibe nenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu lizosihlanza. Athi kaJakobe chapter 5:15. Umkhuleko olungileyo unamandla. Noma umuntu enzile izono uyakuthethelela zona. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelana. Awuzivumi noma kubani. Uzivuma kuNkulunkulu usebenzisa umuntu wakhe onokukholwa nolungile. Ngoba no-Eliya elungile walivala izulu iminyaka 3 nohafu. Kwaphinde kwakhuleka yena labuya izulu emhlabeni. Umkhuleko olungileyo unamandla. Ngiyakucela, usumvumile uRoma 10:9. Usumvumile uJesu. Yenza i-appointment nami. Leyo appointment ayikho ngami ngempela, ingoNkulunkulu. Bhale phansi izono zakho usalindile. Ubhale phansi, uyabona yena uNkulunkulu. Ngesikhathi ubhala phansi, unosuku osengikunikeze lona. Uyazisusa ziphonse olwandle lokukhohlwa. Uma lungafika usuku lwakho uhambe, uzongena ezulwini, uzokwenzela umusa. Kodwa uma lufika usuku lwakho luzayo lokuthi ukhulume nami, asikhulume sithethe indaba. Woza sithethe indaba. Noma izono zakho zibomvu njengobubende zoba mhlophe njengeqhwa. Woza sithethe indaba. Ngosuku esonikana lona nangesikhathi usigcine. Ngoba khona ozobe umlandela, khona futhi uzolandela wena. Une-hour nje lokukhuluma. uNkulunkulu akugcine. uNkulunkulu akulondoloze. Siyakuthanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ibandla lelo uNkulunkulu angibeke kulona. Siyakuthanda ekhaya lezwi. Igroup leyo engishumayela kuyo zonke izinsuku. Njengoba ngikhuluma nje. Inamalunga angaphezulu ka-5,000. Amabandla ahlukeneyo. Yikho ngiyibiza ngithi igroup akulona ibandla. Kodwa kuNkulunkulu ngiyazi ibandla. Igroup le. Amagroup awu-10 kudliwa ukudla okufanayo. Ane-average of 5,000 ewonke. Yikho ngithi abantu sebengaphezulu kuka-5,000. Mntaka baba woza. Woza ungalindeli. Ungadlali ngesikhathi. Awulwazi usuku lokufa luzofika nini. Vuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa abafileyo uzosindiswa. Bese wenza i-appointment uvuma izono zakho. Uzobuza ubumnandi bokukhonza uNkulunkulu. Uzobuza ubumnandi nokuthula enhlizweni yakho.
Uzophumula ileya ngane ekhala ebusuku waye-abhothayo. Uzophumula ulaka nenzondo yalaba bantu abakuhlukumezayo sabazonda namanje. Bahlezi engqondweni yakho abakhokhi. Abayikhokhi irent kodwa bahlezi. Awusawazi ukuphila. Usuze wazaca ufuna ukuyiphiniselela. Kanti uNkulunkulu uzokuphiniselela kangcono, ungaphiniseli. Khonza uNkulunkulu wena. Ngoba sibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nemoya nababusi bezwe balomhlaba abasemkhathini. Siyadlula kumuntu. Kuba umuntu akayisona isitha. Lithi izwi leNkosi, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Okwethu ukuthanda umuntu. Okwethu kumthanda njengoba sizithanda thina. Kodwa sikuqaphela umoya okuyena olwa nokukholwa kwethu, osigudluzayo endaweni kaNkulunkulu. Uma isitha sakho silambile, siphe sidle. Uma somile, siphuzise. Lithi izwi kwabaseRoma, ngalokhu uvimbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Ungaphindisi okubi ngokubi. Nqoba okubi ngokuhle. Uma kuwukuthi umuntu kubeka icala, makakubeka icala lokuthi uyamthanda. Ngoba othandile uwenzile umthetho. Masithandaneni ngothando lukaKristu. Kodwa ungamthembi umuntu, themba uNkulunkulu. Jeremiah 17:5. Qale kusiya umuntu othemba kubantu. Ayenze inyama ibe ingalo yakhe. Ungamthembi umuntu. Ungayilandeli isiqalekiso uthemba umuntu. Kodwa uverse 7 no-8 kaJeremiah 17 ubusise umuntu othemba uJehova nothemba lakhe linguJehova. So ngamanye amagama asibathemba abantu, siyabathanda. Sithemba uNkulunkulu bese simthanda uNkulunkulu. Uthanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngengqondo yakho yonke, nangamandla akho onke. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Alikho izwi elithi wothemba umuntu. Qale kusiya umuntu othemba kubantu. Azikulungeli nje izinto ngoba uthemba umuntu. Azikulungeli nje izinto uthemba umkhwenyana wakho mase kuphoxela ulimali. Azikulungeli nje izinto uthemba unkosikazi wakho mase kuphoxela ulimali. Themba umzali wakho mase kuphoxela. Hayi, akekho kufanele simthembe. Siyathandana, mthande, uthemba uNkulunkulu. Nangu kufanele sibeke ithemba lakhe kuye. Ngoba kwethembisile uzokwenza. Wathi semdala uAbraham ena 99 years wamthembisa umntwana. uSara sekudlulelwe isikhathi. Walibamba ithemba laloyo obizwa kungekho ngokungathi kukhona, odala izulu nomhlaba. Bazalwane, masimthanda uNkulunkulu, masimkhonza uNkulunkulu, masinikele imizimba yethu yonke kuNkulunkulu, simnikele amandla ethu onke kuNkulunkulu. Uzosivuza ngosuku olufaneleyo, ngoba unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu wezithembiso zakhe. Uthi ngiyalilinda izwi lami ukuba ngilenze. Uyalilinda izwi lakhe, usho njalo kuJeremiah 3. Uyalilinda izwi lakhe. Noma kuJeremiah 3 ngisakhumbula, kodwa kuJeremiah. Thina okwethu kulonda ukuze sihlanze indlela yethu, lilonda izwi lakhe. Hamba ngokwezwi lakhe. Jesu Kristu uyakuthanda indlalifa izulu. Siyathandwa ekhaya lezwi. Siyathandwa entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Ngakho masingalenzi iphutha. Masihlale kuye. Namazwi akhe ahlale kithi. Uthi siyocela esikuthandayo sikwenzele, John 15:7. Hlalani kimi nami kini, noceleni ekuthandayo nikwenzele. Uthi ongithandayo uzogcina imiyalo yami. NoBaba uzomthanda lowo muntu. Siyokuza noBaba sihlale kuye. Siziveze kuye. Sizambule kuye. Ngoba enzeni? Egcina imiyalo. Gcina imiyalo ndlalifa yezulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngothanda sithanda ngalo. Ayike nama ngazi bekwenzakalani-ke namhlanje. Engikwazi ukuthi angakaguqi ngathandaza. Kodwa sekunje nesikhathi sesinje. Ngiyacela sigoqe sithandaze, sibonge uNkulunkulu, sibonge izwi. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyabonga izwi lakho, siyabonga ukukhuluma kwakho, siyakubonga Nkosi. Uyazazi ukuthi ukhuluma nobani.
kwangathi angezwe alalele enze. Silizwe izwi lakho, siliphile, siliphefumule, silale ngalo, sivuke ngalo, siphuphe lona. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Ogulayo manje ngiyacela umphilise. Ngibiza igama lakho elinamandla. Ngithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Udumo luya kuBaba. Qalekisa wonke imimoya, amademoni, amadevil worshipers awanasabelo phezu kwalo muntu manje olalele le nkonzo. Makakhululwe ngoIsaiah 61:1. Akhululwe. Ngiyala yonke imimoya yesihogweni. Vusa Nkosi uthando lokukuthanda. Vusa Nkosi isihe. Vusa Nkosi uthando ahlale kuwa namathele kuwena. Nginikela kuwena-ke Nkosi lona loyo lalele le nkonzo manje. Siyabonga ngakho konke. Sibonga osenzela khona ekhaya lezwi, osenzela khona kule group. Uyamangalisa. Kanti ungubani wena? Siyamangala. Nkosi busisa ilona loyo. Siyabonga ngoJesu ophilayo, Jesu Kristu inkosi. Amen. Wabunza ibandla uvalelisayo ndlelifa izulu. Uthi uJesu Kristu inkosi. Kube nentambama enhle.